Mbukeli washo lo mkenezo ibika lokuqala kwenqayizivele yohlelo lakho Ekhaya Jikelele. Sivukile ke simqemane namhlanje yithini ingqwelo zomdlalo asinantanga. Uyabona nje mase sifikile hayi siyashanela kwasani. Ulwesibili ke namhlanje mbukeli kanti ke phakathi kwezinto esikuphathele zona isibhicongo sengozi eyenzeke eMusina. Ukuvakashela kangangezwe lakhe kwaphinda ngene eyokhalisa umndeni wakwaButhelezi lapha ya Olundi nokunye nje ke okuningi. He yazi ngisakhuluma ngezaSolundi wembukeli kunomuntu ke obhale lapha ya einkundleni zokuxhumana ukuthi inkosi yami lo owehla noplastic wakho omnyama onenqinele endlula mithe ebhasini esuku Olundi inkosi izimbusise. Angihambi ngedwa ke mbukeli ngihamba noMadlongothi ukholosa kwaLubisi ohlezi nje elindile ukuthi intokazi yaphaya kwaMageba nami bese ngiyasho ngithi intokazi yaphaya kwaXhosa. Sawubona ke intokazi yakho eyaphi kwaXhosa ukhohliwe namanje hayi ngimnqamile all right right njani wena enough right ndimhleqanda ukuhlala bakho ungumZulu hayi ngingumXhosa ziyathungelana oh ziyathungelana ewe no kwaNdebele uzothi hayibo ungumNdebele ndithi ewe siyathungelana njengomAfrika ngaphambi kokuba nibe ngumXhosa all righty yes lochani Butethile bomnyama kovela ukhanya sibambe ngazibini kaloku mbukeli weEkhaya Jikelele siyabulisa ke enkalo zolo ngizeni ngayo lentsasa insasa yengolwesibini bathi yi Tuesday yes uba nomchuzayo mna sikhethe wena mbukeli apho ekhaya siyazi kaloku kuba kungokunje sele ninqangile nilindele ukuba sabelana nani ngoko sikuphetheyo nesikugushileyo kuvimba wethu Kebe kakhulu ke utukutuku siphethe izinto eziqhubekayo kwinqunquthela yezizwe ezimanyeneyo pha eMelika inyewe yenkamkam ingozi kaloku ethe yenzeka pha eLimpopo nokunye ke okuninzi akwazi uphoswa mbukeli qiniseka into yokuba uthenqa ingqakumba zamehlo uhleli nathi siza kuhlala nawe dimle ke unonkanyezi kaLubisi uMadlongothi amatenga wetyawa mbukeli masitsha iqhome yanamhlanje Owangamele zokuthutha esifundazweni eLimpopo Florence Radzilano bevakashele indawo yesigameko lapho kushone khona abantu abangaphezulu kwama-20 emgwaqeni R572 phakathi kwemayini iVenetia kanye neMusina. We will lift millions of people out of poverty as well and advance the cause of human progress. Paragraph 6D of General Assembly Resolution. Umengameli uSiril Ramaphosa usephakamise ukuthi lawo mazwe anothile kuzomela ukuthi alibhekisise udaba lezokuhwebelana ukuzohlomisa amazwe asathuthuka ukusho lokhu njengoba ethamele ingqungquthela eNew York. I said to the players already that I've started watching Chiefs. I said to them this morning and I confessed to them because of how tight the schedule is. Imamelodi Sundowns izakuvana amandla neOrlando Pirates ngokuhlelwa ngosithathu kumdlalo weDStv Premiership kwaye izakuqobisana neKaizer Chiefs kwiMTN 8 ngokuhlwa kwangomgqibelo. Egoli Gauteng wemntana mibo kwandonga ziyaduma kwanyama kayipheli phela mazingendo davuka stotobala Thina siSoul Brothers sithi hlala ubukele Ekhaya Jikelele kutholakala nezemidlalo nako konke ungaphuthelwa hlala ubhekile Iphathimandla zezomgwaqo eLimpopo zikholwa ukuthi ukudinwa komshayeli ikhona mbangeli yengozi yanyantisa igazi edlule nomphefumulo wezisebenze ngama-20 zasemayini iDebiye eVenetia. Le ngozi ke okungqubuzane kuyo ibhasi ebilayishele ezisebenzi kanye neloli yenzeke emgwaqeni R572 ngaphandle kwaseMusina. Kanti ke uphenyo lesikhashana likhomba ukuthi umshayeli weloli imphunyukile yabeke isithe laphezu kwebhasi. Kukholakala ukuthi le ngozi yenzeke ngehora lesine ntambama izolo ngesikhathi izisebenzi zasemayini zilibangise emsebenzini. Uphenyo lokuqala luveze ukuthi umshayeli weloli wehlulekile ukulawula labe selishayisa ibhasi ebelithwele izisebenzi. Iziphathimandla zomgwaqo eLimpopo zithi umshayeli weloli kusolakala ukuthi ubengenazo nezincwadi zokushayela eNingizimu Afrika. The allegations were raised before me here
that the driver of the truck, it's a foreigner who was operating on the road without the legal documents. Something which we want to strongly condemn. We are not saying foreigners must not come and operate here, but only those who have proper documents. Inkampani yamabhasi Hope Transport ithi umshayeli wayo ubenesipiliyoni seminyaka eyi-13 enza lo msebenzi. During night shift, we normally send best amongst us, and this driver that we also lost yesterday is one of the best. He's been driving for over 13 years on this road. Imayini DBS Venetia isimise ukusebenza ngemuva kwalesigameko ukuze kwelulekwe izisebenzi ngokwengqondo. Sivalile mine akusetshenzwe mine namhlanje. Senza ukuthi abantu bethole usizo ngokululeka ngokwengqondo. Abantu umndeni yabo le eshonile izolo. Abantu ababesebenza nabo. Uphenyo ngembangela yale ngozi luyaqhubeka. Umongameli weli uCyril Ramaphosa uze nesiphakamiso sokuba amazwe atyebileyo ehlabathini kufuneka uqwalasele ngononophelo umba wokubelana norhwebe oluza kuxhamlisa amazwe asakhasayo ngcono. UMzantsi Afrika uyinxalenye yeyona nkomfa inkulu yezizwe ezimanyeneyo ebanjelwe eNew York. Umengameli Ramaphosa ubeke isithombe esicacile sokuthi amazwe antulayo nomphakathi odla imbuya ngothi emhlabeni jikelele yibona abathwele kanzima ngokwehla kwezinga lomnotho. Ukhuthaze ukuthi ezeyimakethe zomhlaba kufanele icabangele lawo mazwe asadonsa kanzima. South Africa welcomes the important steps taken to address the impact of the current global economic crisis on low and medium income countries through the mobilization of additional financial resources for the 2030 agenda. South Africa also joins the call to address the fundamental development challenges that have long characterized our unequal world. Unobhala jikelele wenhlangano yezizwe uAntonio Guterres ugqamise kakhulu ukuthi amazwe amaningi emhlabeni njengamanje abhekene nobubha nenkemane. First, we must take action on hunger. In our world of plenty, hunger is a shocking stain on humanity and an epic human rights violation. It is an indictment of every one of us that millions of people are starving in this day and age. Lo mhlangano waminyaka yonke wakulonyaka uzophinda ubukeze nebanga eselihanjiwe ngalokho inhlangano yezizwe eyazibekela khona njengomnqamla juquwayo ka2030 wemgomo yokufukulwa kwamazwe okuhlelo olwaziwa ngeSustainable Development Goals. Ingqungquthela izophothulwa ngoLwesibili oluzayo. Isilo umisuzulu kaZwelithini sihambele kwaphindangene ondini enyakatho yeKwaZulu Natal ukuyolilela umndeni kaNdunankulu waso okhotheme umntwana uMangosuthu Buthelezi. Lokho ekuza nje unomthebe wesizwe akazange ayithamele phela inkonzo yokutshalwa kwembabazane ebisingathwe ngomgqibelo kwazise isiko lithi ingonyama ayivumelekile ukuhambela imncwabo. Ingonyama umisuzulu kaZwelithini uthi indaba zokukhothama kaMntwana kwaphindangene zimkhubazile emoyeni. Indlulamithi kaNdaba ibonge bonke ababambe iqhaza nabaphume ngomningi bazokweseka umndeni kaButhelezi njengoba ubuse emanzini nje. Lokho kuqale ngomsebenzi wesizwe omkhulu kangaka nonke ngoba ngenibiza nje ngamunye ngamajokwe uNkulunkulu anithwese wona benikhona ninganye nomndeni wakwaButhelezi kanye nendlunkulu yonke ngithokoza kakhulu mina besilo. Ngenkathi Bongithu belitholile lokuthi igcina ifinyelele emagcikeni akoShenge ingonyama ikubalile ukuthi usiko lwesintu nelobukhosi ilona olwenza ukuthi ingabi bikho ngenkathi kutshalwa okwaphindangene. Ngiyajabula namhlanje ukuthi ngilithole ithuba maduze ngaphambi kokuba umntwana esefihliwe. Ngokusho kwengonyama ungene ebaleni kwaphindangene engasekho uNdunankulu wesizwe samaZulu kuyexwaya indlulamithi kaNdaba igcizelele ukuthi kusazoba umqanza njengoba bekubikelwa yena nje uShenge okuningi. Silindo kuhle ngidi indaba enze SABC.
Amasipala bephondo laKwaZulu Natal banyathele kumalungelo abantu beliphondo ukuqinisekisa ukuba babonelelwa ngamanzi acocekileyo. Oku kudizwe yingxelo yekomishoni yamalungelo oluntu kwelilizwe iSouth African Human Rights Commission. Le ngxelo ke ithi nangona sekuyiminyaka abahlali bekhalaza ngamanzi abasemagunyeni bayibethisa ngoyaba. Siyikomishana sitholile ukuthi wonke ama-Water Services Authority ngobuningi bawo badeprivile ilungelo labantu ekutholeni amanzi, baliphulile phecelezi. Ngokuliphula kwabo baphule umthetho sisekelo abathi i-constitution, baphula kanye nezivumelwano esizenze siyizwe namanye amazwe a-international, imithetho yangaphandle yokuthi abantu kumele bathole amanzi. Kanti ke mbukele mangabe sibheka kwezomnotho livalele uphansi uhwebo lwerandi eJohannesburg Stock Exchange izolo ntambama. Libiza u-18.96 edoleni lasemelika, libo u-23.48 kupondo, kanti lingu-20.24 ku-euro. Ipula lasebotswana libiza u-1.38. Ijets ivale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1,925 i-ounce, iplatinum libiza $933 i-ounce, uwela ongahluziwe ubiza $96.30 umphongolo. Mbukeli okwamanje ke sekulesi sikhathi ukuthi nje siqhu ngapha ngaseyitolo, kodwa ungakhathazeki, siyabuya emva komzuzwana. Siphethe sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ke usahlezi nathi la ekhaya. Mbukeli, kwenzeka imbedu mehlwana kwalalwa kungadliwe emakhaya amaningi ngesonto ledlule ngemva kokuthi kwaba nezinkinga zokuxhakaxhaka bemshini nezaholela ekutheni ke iningi lalabo abahola imali eyisibonelelo esivela kuhulumeni bangayitholi imali yabo ngesikhathi. Lokho ke kwenziwe ukuthi abeza amaposi bebenza ngcono imshini yabo. Ingabe ke isasa ibhekane kanjani nalezi ingqinamba? Ingabe kukhona yini ukusebenzisana okukhona phakathi kwezamaposi kanye naye isasa ukuxazulula lenkinga? Ukuthola ke izimpendulo zalokhu sixhumana ngohlelo lweZoom nokhulumela isasa uSendi Godlwana. Sendi, asikubingelele sikwamukele ohlelweni, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu mama uMwali, ngibonge nangethuba lokuthi ke sikwazi ukuthi sikhulume ngosasa ngenhlelo zakwaSasa. Siyabonga. Yebo Sendi, besacela nje siqale ngokuthi uchazele umbukeli ekhaya ukuthi ngempela yini ebeyimbangela eholele ekutheni abantu bangayitholi ngesikhathi imali yabo. Angicale nje ngokuxolisa kubantu bakithi abathola isibonelelo sikahulumeni. Kube khona ukuphazamiseka kokukhokhelwa kwabantu abasebenzisa ikhadi eligold lakwa Postbank. Ngingasho nje ngibazisa abantu bakithi ukuthi uSasa imali usuke eyikhokhile ifakile kuma account. Ngelishwa ke kwaba khona ukuphazamiseka kobuchwepheshe besimanje manje bakwa Postbank okwadala ukuthi ke kube khona inkinga. Kwakhona abantu abagcina bengayitholile imali yabo yesibonelelo. Asikhulumi ke ngabo bonke abantu abathola imali yesibonelelo kwaZulu Natal, kodwa ke la sikhuluma ngabantu abasebenzisa ikhadi eligold. Khona abayithola imali, abanye abazange bayithole ngokuphelele. Ingakho ke kwaba khona lokuphazamiseka, kwagcina ke kukhona abantu abangayitholile imali. Okwasikhathaza kakhulu siwusasa. Manje njengoba uthena ngaleso sikhathi kwagcina kukhona abangayitholanga imali, njengamanje ingabe basekhona yini abangakaholi noma wonke umuntu useyiholile imali? Ngingabazisa nje abalaleli nababukeli ukuthi sathi mesizwa ngale nkinga ngoba sasithola izingcingo ezisuka kumakhasimende ethu besifonela kusikhungo ngcingo besazisa ngale nkinga.
saphuthuma sazisa iphathimandla zakwa Postbank ukuthi nansi inkinga siyacela ukuthi ilungiswe ngokukhulu ukusheshsha. Nangempela kwathumela istatement baziswa abantu bakithi ukuthi bayacela ukuthi bazobheka ngakusasa imali ngoba lobu chwepheshe besimanje manje baphazamiseka kwafuna ukuthi ke bayinika isikhathi sokuthi ke kulungiswe lo kuphazamiseka kwalobu chwepheshe besimanje manje. Iningi labantu sebeyitholile imali abangakayitholi ke bakwazi ukuthi baye ku-office yakwa-SASSA noma ke basithinte kusikhungo sethu kwinombolo ethi 0800 60 10 11 noma ke if umuntu othola isibonelelo ubhesti kwaZulu Natal wakwazi ukufonela inombolo ethi 033 8463400 siyakwazi ukuthi ke sikusize sikubhekele sikhulume nabakhona kwa Postbank kuze sithole ukuthi ngempela inkingi ikephi and imali yakho uzoyithola nini. Siyazi ukuthi benza into ekuthiwa ama reversal la ke uthola ukuthi kunabantu abagcina bethola imali engaphelele bakwazi ukuthi ke babe ne database yalabo bantu abanalo nkinga abadinga ukuthi imali yabo ibuyiswe. Konke lokhu bakwenza manually kodwa ngiyazi ukuthi kuyinto eyenzakala abaningi nje bebekade bekhalaza sebeyitholile imali yabo ngokuphelele. Uyabona uma ngabe uPaul udaba lokuthi bathi mabeshayela isikhungo bese betshela ukuthi ababuye ngakusasa cabanga ke sendi leyo mali usugibela ubuyele emuva. Abanye babo kwase kunezitori noma ke imbiko ethi bebehambile ngoba bethemba ukuthi iyaphuma phela imali mabefika edolobheni. Umuntu mase efika edolobheni akasenayo imali yokubuyela emuva ngoba usefike still futhi imali ayikho. Ingabe bekokuqala yini nibhekana nenkinga efuzele? Kwake kwenzeka sisasebenzisana ne-post office bazokwazi abantu bakithi nalabo abathola imali yesibonelelo ukuthi uSASSA usesebenzisana ne-Postbank. Lokuphazamiseka akudalwanga uSASSA ngicacise lokuthi uSASSA ukhokha imali yesibonelelo inyanga nenyanga iphutha silenzi lapho. Kodwa ke ilaba abathinteka yilaba abasebenzisa leli card eligold ingakho nasi siyabasebenzi bakwaSASSA sikumkhankaso ukuthi sibazise abantu bakithi ukuthi unelungelo lokuyishintsha indlela ofuna ukuyithola ngayo le mali ngokuthi ke uvule ibank account oyikhethayo nje noma yiphi bank account ofuna ukuyivula usinike icopy kamazisi wakho ogxiviziwe emaphoyiseni ne-statement sasebank ubuyela ke ku-office yakwaSASSA ngoba kune-form ekuthiwa i-consent form esinika imvumo thina siyabasebenzi bakwaSASSA ukuthi siyishintshe indlela ozoyithola ngayo le mali. Sikhuluma ke nalaba amakhasimende asebenzisa leli card eligold. Bonke laba abanye ababesebenzisa amakhadi nje ama-bank account amanye ama-bank account abazange baphazamiseke ilaba abasebenzisa uPostbank. Ingakho sisho ukuthi siwuSASSA sikumkhankaso ukuthi sithi kubantu bakithi ukuthi ubona ukuthi leli khadi likunika inkinga usayithola imali yakho uyakwazi ukuthi unelungelo lokuthi ungashintshela kwamanye ama-bank account so that ungabi nako ukuphazamiseka. Siyazwelana kakhulu nabantu abakithi abangazange bayithola imali. Ingakho nathi ngokukhulu ukusheshsha saye sasithumela istatement esisuka kwa-Postbank saba sey'nkundleni zokuxhumana sibazisa abantu bakithi sanomkhankaso ukuthi siphume siye ngaphandle bazi abantu ukuthi kunenkinga ekhona ngoba into ebalekile ukuthi mekukhona inkinga abantu abaziswe yize noma ke siyazi ukuthi inqwaba abantu babesemadolobheni benethemba lokuthi imali yabo izotholakala. Kodwa ke siyazi ukuthi kuyinto ezolungiseka kade yagcina ukwenzeka. Kodwa ke lokhu ngiyacabanga ukuthi bebezama kwa-Postbank ukuzama ukulungisa ama-systems abo. Kodwa ke ekuzameni ukulungisa kwesinye isikhathi kuba khona ke amaphutha enzakalayo njengoba ke kwaphazamiseka ubuchwepheshe besimanje manje. Hayi Sendi ngiyakuzwa usuyabakhulumela bakwa-Postbank ngoba bengithi phela ngizokubuza ukuthi manje bunjani ke ubudlelwano benu nina njengeSASSA kanye nayo iPostbank ngoba mina ngiyacabanga nje ukuba mina kuyimi osebenzisa lolu hlelo lokuthi abantu bakwazi ukuthola le mali uma ngabe kunenkinga enjengalezi ngoba phela ithunaza igama leni nina njengeSASSA besingathatha inyathelo ezinqala zokuthi kuhlalwe phansi kukhulunyiswane noPostbank ukuthi inkinga ngabe kuphi ixazululeka kanjani uma ngabe ingaxazululeki kutholakala ezinye indlela ke abantu abangathola ngayo le mali njengoba usushilo nawe ukuthi mhlawumbe esinye sesixazululo ukuthi bafoneleke nina lapha eSASSA bathathelele lo form abangalifili ukuze bashintsheke indlela abayithola ngayo ke le mali. Kunjalo dadewethu kuyasiphazamisa kakhulu but ngenxa ukuthi siyasebenzisana nePostbank kufanele siqinisekise ukuthi kuba khona nama-meeting sikwazi ukuhlangana nephathimandla zakhona sibone ukuthi le nkinga ingalungiseka kanjani ngoba ngempela nje obusho nawe iyalimosha igama lethu elihle
ngoba owethu umsebenzi ukuthi sibuyise isidima empilweni zabantu abathola imali yesibonelelo. So kuyaphazamisa kakhulu ingakho siye saphuthuma sichitha ngasikhathi mesizwe ukuthi kunenkinga. Kwathintwa iy'phathimandla zakwa-Postbank ukuze le nkinga ikwazi ukuthi ilungiseke. Ngikhuluma nawe nje lobu buchwepheshe besimanje manje obaba inkinga ekusukela ngomhla ka-5 Mandulo uSeptember 2023 kwalungisekwa ngomhla ka-6 kaSeptember ngokukhulu ukushesha sakwazi ukuthi kuthunyelwe nestatement sibazise abantu bakithi ukuthi le nkinga seyilungisiwe yize noma kukhona abantu ke abangakayitholi imali yabo ngokuphelele. Lokho ke uPostbank iyenza konke okusemandleni siyakwazi lokho ukuthi kumanje bakhona abanye sebebuyela kuthina besho ukuthi impela sebeyitholile imali yabo. Kodwa nje njengoba ngisho siwusasa sikumkhankaso wakwazisa abantu bakithi abathola le mali esibonelelo ukuthi unelungelo lokuyikhethela indlela ofuna ukuyithola ngayo le mali. Ngokuthi ke uvula ibank account ongayikhethi uyakwazi ukubheka ama-fees ngoba ke banama-fees ahlukahlukene. So ke ufuna ukubheka obona ukuthi ke nokho ayinawo ama-fees amakhulu kakhulu ukuze ukwazi ukusebenzisa leyo bank. Kuneform ekufuna ukuyithola yakwa-SASSA oyigcwalisayo enika thina imvumo yokuthi siyishintshe indlela oyithola ngayo le mali. Qinisekisa ukuthi ke uza kwi-office yakwa-SASSA uphethe i-ID yakho, ikhophi ye-ID egxiviziwe emaphoyiseni ne-bank statement noma incwadi esuka ebhenki ukuze sikwazi ukuthi ke sikushintshele. Kodwa uqiniseke ukuthi uyafika ungakashaya umhla ka-20 enyangeni khona ukuze ukwazi ukuyithola imali yakho ekhadini elisha. Kodwa ke kubalekile ukuthi angalahli ikhadi eligold ngoba kokunye uthola ukuthi ibhenki lithatha isikhathi eside ukuthi lenze ucwaningo ngoba kuye kufanele siqinisekise ukuthi ngempela leli khasimende lishintsha i-bank account ilona na singavele sifake imali ngoba khona nobugebengu obukhona sifake kanti sifaka ekhadini engafuneka ngabe sifaka kulona kwi-account engafuneka ngabe sifaka kuyona. Ingakho ke siyesilindele ibhenki libuyele kuthina siwusasa ukuthi hayi impela le khasimende livulile ibank account ngafaka imali yayo yesibonelelo kulo bank account. So ke akabeligcina ikhadi eligold abanthi labona ukuthi hayi ke imali singenile kwi-bank account entsha acele ukuthi imali sifake kuyona. Sisekuloke ikhadi eligold abaka-Postbank bona sendi mangabe nibabuza noma mangabe nixoxisana nabo bayasho ukuthi cha bebezama ukulungisa ingqalasizinda yabo ke kwase kuyafa. Manje baqinisekisana ukuthi mangabe sekuza nje ukuphela kwenyanga le elandelayo abantu labo abanawo lawo makhadi agold bazokwazi ukuthi bakhokheleke ngendlela efanele. Noma kunzima dadewethu ukuthi ngingabakhulumela kodwa ngingasenza nje isiqinisekiso kubantu bakithi ukuthi senza konke okusemandleni nathi siyiphathimandla zakwa-SASSA njengoba ke siqhubeka sikhulumisana nabo sicela ukuthi kungaphazamiseki ukukhokhelwa kwemali yesibonelelo kule nyanga ezayo ngoba ke siyazi ukuthi kusiphazamise kanjani nathi bebuhlungu kuthina sibona izikhalazo kukhulunywa ezinkundleni zokuxhumana sizwe nasemsakazweni nakomabonakude abantu bekhalaza kube yinto ngempela esiphethe kabi. Siyazi ukuthi iy'phathimandla zethu komkhulu zenza konke okusemandleni. Siyathola nathi ama-report kuyifundazwe ukuthi hayi impela ungathi konke kuzohamba kahle. Sinethemba-ke ngoba-ke leli phutha lenzekile alivamisile ukwenzeka. Yingakho kuzoqinisekisa ukuthi konke yenziwe ekuthenini-ke imali itholakale ekupheleni kwenyanga. Sandi sasiphetha nje-ke ungathini-ke nje umyalezo wakho-ke ebantwini abangabonakala behlelwa ukusethemba lesi sikhungo sikhulumela isasa? Bakithi socela nje ukuthi basithembe bayazi ukuthi inyanga nenyanga iphutha silenzi. Lokhu nje kwenzekile ngoba-ke phela uPostbank echazile nakuma-statement abo ukuthi bebezama ukulungisa ubuchwepheshe babo besimanje manje. Ngoba-ke khona kuningi nobugebengu obenziwayo okusetshenziswa lama-systems ubuchwepheshe besimanje manje. Ingakho njalo kufuneka ukuthi baloke belungisa khona ngeke kube khona lo bugebengu bokuthi kuthathwe nemali njalo njalo. So siyacela abantu bakithi baqhubeke nje bathembe usasa njengoba sisho nathi ukuthi kusiphoxile kusiphathe kabuhlungu sizwelana kakhulu nabantu abathola imali yesibonelelo. Ingakho senza konke okusemandleni kusiqinisekisa ukuthi mekuza lezi iy'nsuku zokukhokhelwa kwemali yesibonelelo kungabi khona ukuphazamiseka. Ingakho nakomkhulu iy'phathimandla ziyaqhubeka zinama-meeting nabe-Postbank. Sibonile-ke futhi kuleli sonto elidlule ungqongqoshe umama uLindwezulu ene-media briefing azisa abantu bakithi ukuthi lezi iy'nkinga zizolungiswa kanjani. Sinethemba-ke ngoba-ke abaholi bethu benza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi leli phutha aliphinde lenzeke. Sibonga kakhulu-ke ngesikhathi sakho Sendi ube nosuku oluhle.
Siyabonga kakhulu. Mbukeli lawo bekusendi Godlwana ukhulumela isikhungo esiholela imali yisibonelelo esivela kuhulumeni iSouth African Social Security Agency isasa ke ngamafuphi. Mbukeli kunamakhulu phela abantu abangazange bayithole ngesikhathi imali yabo ngenxa ke yengqinamba ezenzeke eposini. Uma ngabe sixoxisana noSendi ke mbukeli uyasho ukuthi ke abantu ababenenkinga abantu abasebenzisa ke amakhadi agold yiwona benenkinga awalaphana ePostbank. Futhi ke uyacebisa ngokuthi uma ngabe mbukeli usekhaya ufisa ukuthola usizo ungashaya inamba ethi 0800 60 10 11 0800 60 10 11 lapho ungakwazi ukuthi uthole khona ulwazi olunzulu futhi ungakwazi nokuthi ushintshe ibhangi imali yakho engena khona okufuneka ukuthi ukwenze nje ukuthi uze nomazisi wakho uvule iaccount ebank bese uza nencwadi yasebank ekhombisayo ukuthi iaccount usuyivulile usungakwazi ukunikela emahhovisi asesasa lapho ungakwazi ukushintsha khona ke ukuthi imali yakho ingene kwi-account yakho 0800 60 10 11 inamba okwamanje kasinjike qu etolo sizobe emva komzuzwana. Kanti ke kwezebhola likanobhutshuzwayo ompetha abavikela isicoco se-DStv Premiership iMamelodi Sundowns bazobhekana nesonto elinzima njengoba phela bezodudulana komkhaya baseSoweto Orlando Pirates neKaizer Chiefs emqhudelaneni ke engafani. iBrazilians izoqala iyovakashela ezimnyama ngolwesithathu kusihlwa emidlalweni ke weLeague bese kuthi ngomgqibelo isingathe abafana baseNaturena emlenzeni wesibili ke wesigaba esandulelwa amanqamu emqhudelaneni weMTN 8. Iningi lifuna ukuthi iMamelodi Sundowns ikhale emuke nesicoco se-league ihlandla lesikhombisa kulandelana kule season. Ithe isuka nje kule season leli qembu lasePitoli lavele lavula igebe ekhulu njengoba lishiya iqembu elisemva kwalo okuyi-Golden Arrows ngamaphuzu ayisikhombisa. I said to the players already that I've started watching Chiefs. I said to them this morning and I confessed to them because of how tight the schedule is. Ekamagebhula efuna ukuzibuya njengoba zedlule kokuqala nje emidlalweni yazo eyishiya kalolunye ezidlale kamumva. We try to go to the games with the guarantee that we can compete as good as possible and yeah, that's all. I think yesterday we didn't get the result that we were looking for obviously, but it's only the first half of the game and now we have to focus in the next one. Abalandeli bazokwazi ukushiya imondo zabo enkundleni yeFNB njengoba bezohlinzekwa ngezokuthutha izobafikisa enkundleni Orlando iphinde ibabuyisele emumva emva komdlalo. Traffic management plan has been devised to make sure that we efficiently manage the free flow of traffic that's before, during and especially after the game. We know that people will be leaving to various destinations. Amasango enkundla azovulwa seligamenxe ihora lesine liyoyilahla kunina kusenjalo abalandeli banxusa ukuba basheshe befike ukuze zonke izinto izohamba ngononina. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele kanti mangabe siqhubekela phambili ke nezindaba zethu kulezi inyanga nje ezimbalwa ezedlule mbukeli zibonakala zandi igameko zembutho yamasosha evukela imibuso ezwenikazi Afrika ikakhulu emazweni asentshonalanga nalawo asenkabeni yezwekazi. Ukuketulwa kombuso eGabon kuyingxenye yochungechunge lezehlakalo zakamuva kule minyaka nje ke embalwa eyedlule. Lokhu kwenzeka kusaphele nje inyanga eyodwa vo umbutho wamasosha eNiger ukwamande izimboni ekhiqiza uwoyela kuleli yazwe elisentshonalanga ye-Afrika. Ukuqonda kabanzi malungana nalezi igameko zamasosha aqumba phansi ohulumeni eAfrika. Sixhumana ke nomhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu. Solwazi kuyintokozo kuba nawe ke namhlanje lapha ekhaya Jikelele. Asibingelele sisinoxolo sibingelele koza kwenu bese sibingelela kubona bonke ababukeli. Yebo. Solwazi engabe lolu chungechunge lwegameko zamasosha avukela imibuso ezwenikazi eAfrika engabe ziwuphawu yini lokuthi inqubo yentando yabantu idemocracy iyehluleka ukukhipha osizini lelizwekazi njengalokhu phela kwakwethenjisiwe uma ngabe kushunyayelwa ivangeli layo ledemocracy. Kubukeka kanjalo dadewethu ngicabanga ukuthi la ziningi izathu ngoba uma uzokhumbula ukuthi ngaphambi kokuthi kube khona ingcindezelo kwizwekazi laseAfrika abaholi baseAfrika abaholi bomdabu babe nendlela ababephatha ngayo izizwe zabo kwakuthi uma kukhona udaba okufanele ludingidwe kuhlalwe phansi xoxe wonke umuntu abeke uvo lwakhe
bese egcineni kwakho konke kuthathwa ke isinqumo lento okwakuthiwa ke ngesingisi consensus futhi kwakubuswa ngokuthi abantu bavumelane kuthe kuma ngabe kufika lo hlobo lwedemocracy noma lo hlobo lwentando yeningi lwasentshonalanga lona lwagcila ezibalweni ukuthi uma kwaba khona nje into esingavumelani ngayo akube sekuvotwa ke kubonakala ukuthi ubani ozogcina edle umhlanganiso futhi ngendlela sathatha into okwangeyona yethu ukube saqhubeka mhlambe nendlela esasibusa ngayo angicabangi lezi inkinga ngabe zikhona ngoba kwakunendlela ukuthi kulungiswe izinto uma kukhona ungaboni ngasolinye uma ubheka ke lezi igameko ezenzekayo zisibuyisela emuva sibuza umbuzo ukuthi ingabe lenhlobo noma lolu hlobo lokubusa ukukhona njengamanje siliqondisisa kahle yini nanokuthi siyalwamukela yini ileyo mbuzo ngempela umbuzo obuza ubalekile ngoba ugcina usiphoqa ukuthi asike sibheke ukuthi konakele kuphi ngoba sibukeka impela sizama ukuthi sizama ngakho konke okusemandleni ukuthi umuntu okwangena nje asibheka amaphutha bese simbeke eceleni ngendlela engekho emthethweni. Solwazi uyaluzwa lapha uthinta udaba lokuqondisisa ukuthi ngabe siyaqonda yini lokhu ukuthi chaza ukuthini ngoba sike sabona kuwo lamazwe ke oke kwabonakala kuwo lezi igameko umuntu uyabheka lapha ku social media ama video yakhona izinkumbi zabantu suke zeseka ke labo abaketula umbuso ubona ukuthi bayajabula ba celebrate ukuthi ke uketuliwe umbuso ingabe laba bantu basuke beqonda kahle kahle ukuthi kusho ukuthini lokho. Ngokubuka kwami dadewethu abantu abaningi abasuke bechasa labo abasusa uhulumeni ngendlela engekho emthethweni banezizathu ezahlukene abanye babo vele ukungabi nalo ulwazi oluvulelekile ukuthi uma ngabe sebesuse uhulumeni ngendlela engekho emthethweni umphumela walokho kuzoba yini. Umphumela wesikhashana ukuthi bazoyizuza into abayifunayo ngokuthi umholi abasuke bengamfuni uzosuka emandleni. Kodwa ke emva kwalokho ke ukuthi izwe lizobe seliba kanjani ukuya phambili ngasekutheni kube nozinzo kwezombusazwe nanokuthi kube nozinzo kwezomnotho ilezo zinto abayibangazibheki babe nje nenjabulo yesikhashana ukuthi emva kwesikhathi bese bebona ukuthi lokho ababekujabulela akuyona lento ngempela akade becabanga ukuthi kuzoba yona. Engicabanga ukuthi ke lokho kudalwa ukuthi kwabona labo basuke beketula umbuso kuvame ukuthi uma ngabe besazama ukuncenga abantu babo ukuthi ababachase kulombhidlango abanawo benze izethembiso ezinkulu kube ukuthi umholi lona ophethe ngesikhathi ephethe kubukeka izinga lomnotho lehla kubukeka ngekho uzinzo kwezombusazwe ububha bubukeka benyuka izinga lobugebengu linyuka thina kuma ngabe sithatha sizokwazi ukuthi sixazule zonke lezo inkinga bajabule abantu kwaleso sikhashana ngoba benikezwe lezo zethembiso bese ukuthi emva kwesikhashana babone ukuthi ade beshawa njengemfi iphindiwe lezi zethembiso abanikezwe zona azenzeki bese bebhuqa kwalombuso ke manje lona kade bebeuxhasa bagcine sebejikela wona nomunye ozoketula lo kade bemjabulela bazomjabulela naye ngoba uzobeza nezethembiso ezinje. Ngicabanga ukuthi lo khondolo luzolokhu kuqhubekile ngoba kwabona abaholi bethu abanalo iqiniso. Uma ngenza nje isibonelo esodwa uzokhumbula ezonda seZambia kwathi uma ngabe ngena ulo Frederick Chiluba wathi yena cha njengoba sengenele yonke into izolunga izwe laseZambia umnotho uzokhuphuka yonke inkinga zoxazuleka uKK Kaunda wehluleka ukulungisa izwe wathi ngena nje zaqala izinto zaphuma esandleni ukhetho lesibili angikholwa ukuthi waliphumelela kwaba khona okwenziwa ukuze akwazi ukuqhubeka emva kwalokho uthe edlule emhlabeni bengasathandwa ngendlela ayithandwa ngayo ngesikhathi engena ziningi ezinye izibonelo lesingazenza kwizwekazi laseAfrika. Solwazi mhlawumbe isibonelo saseZimbabwe naso singasifakani njengezinye sezibonelo singasifaka kulolu daba ngesikhathi umnumzana noma umengameli okhethiwa lapha eZimbabwe umnumzane uMnangagwa engena yena esikhundleni kuphuma uMugabe ngabe bona basebenzisa iphindlela. Yabona ke udaba lwaseZimbabwe isibonelo esobala dadewethu ngoba ngesikhathi kusaphethe umengameli Robert Mugabe kwakhalwa ngokuthi usehlala esihlalweni isikhathi eside. Okwesibili kwakhalwa ngokuthi uphethe ngendluzula. Okwesithathu kwakhalwa ngokuthi izinga lomnotho lilehlile kunobupha abantu baphuma baya emazweni angomakhelwane afaka phakathi neNingizimu Afrika. Kwasekuthi ke labo kuyibona ngempela ayebaphethe umengameli uMugabe amasosha ezwe kwaba yiwona amjikelayo athi cha ndoda hayi akubuye eceleni bamsusa ke wagcina sengena kuMnangagwa. Ngesikhathi kungena uMnangagwa kwaba khona ithemba elingekho kwathiwa izinto zizoshintsha eZimbabwe isimo somnotho sizoshintsha sizophucuka sibe ngcono
kwabekwa zonke izinto. Ngingomunye wabantu abaphuma eceleni ngathi ayikho into azoyishintsha uMnangagwa ngoba kakade vele ubesebenzisana naye uRobert Mugabe kusukela ngo-1952 iZimbabwe ithola inkululeko ngo-1980. UMnangagwa lo ubelokhu eshintsha iminyango khona lapha kuhulumeni kaMugabe, kubulawa abantu eMathabeleland. UMnangagwa wayekhona, uyena wayesekhaleni eqinisweni ngoba uyena owayengqongqoshe walezi lona okuthiwa ezokuvikela. So-ke ngaleyo ndlela yayingekho vele into entsha eza nayo, kodwa abantu baba nale njabulo yesikhashana lekade sikhuluma ngayo. Kuyimanje ngiyacabanga ukuthi banakho kuyisola ukuthi benze iphutha. Nakho-ke kodwa uphinde waliphumelela ukhetho. Ukuthi uliphumelele kanjani angeke ngazi ngoba bengavoti eZimbabwe, kodwa nje iqiniso lilonke ukuthi uma ubheka isimo saseZimbabwe ngesikhathi sikaMugabe bese usiqhathanisa nesikhathi samanje, ungazibuza ukuthi khona nobungcono obukhona. Uma ukuthi bukhona, yini eyenza abantu baseZimbabwe bangafuni ukubuyela ekhaya? Solazi kuneyinhlangano ezifana nenhlangano yamazwe ase-Afrika i-AU kanye neyamazwe omhlaba i-UN. Umsebenzi walezi zinhlangano ukunqanda imizamo yokuvukela kwemibuso. Manje engabe ziyahluleka ukunqanda lokho eAfrika? Uma kunjalo, iAfrika izohlengwa ubani pho kulesi simo esesikhahlamezwa amazwe ase-Afrika? Asiqale ngayo inhlangano yezizwe i-UN. Uma uzobheka dadewethu, i-UN Security Council ifike idingide izinto ezithinta amazwe omhlaba, kube nemigomo okuvunyelwana ngayo ukuthi nansi inqubo ezolandelwa uma kukhona izwe elithathe uhulumeni ngendlela engekho emthethweni, lelo zwe liyokhishwa inyumbazana bese lifakwa unswinyo. Kuvunyelwana ngayo yonke lento leyo. Ngebhadi-ke onke lamazwe angaphezu kwa-190 angama-members noma angamalunga e-UN General Council. Kuthi uma ngabe sekufanele kuthathwe iy'nqumo zithathwa i-UN General Council, zithathwa i-UN Security Council, lena ephethwe ngamazwe ayisihlanu. Uzubona ukuthi kwakhona lapha ku-UN lento yentando yeningi ayisebenzi inhlobo, ngoba ngeke ungitshele ukuthi amazwe amaningi kangaka angalawulwa ngamazwe ayisihlanu bese kwakuona lamazwe ayisihlanu futhi kuthiwe bane-veto power, okusho ukuthi izwe elilodwa uma lingahambisani nombono, lo mbono angeke uze wenzeke nakuba iningi livumelana. Kusho ukuthi uma amazwe amane evumelana ngokuthi nansi into ofanele yenziwe, na umgomo ofanele uthathwe, uma elilodwa linqaba leyo nto ayizukwenzeka. Okusho ukuthi-ke angeke size sibheke i-UN ukuthi izosisiza ngoba nayo inezayo iy'nhloso. Bese sibuya ngapha kwi-AU. I-AU inkinga yayo ukuthi nakuba izimele kodwa incike kakhulu emazweni asentshonalanga ngoxhaso lwezimali, okwenza ukuthi kube nzima-ke ukuthi abaholi be-AU izinto abavumelene ngazo uma behlangene lapha ekomkhulu labo e-Addis Ababa zigcine zenzekile ngoba bafike bavumelana. Uma ubheka imigomo mihle kakhulu, uma ubheka into ukuthi silencing the guns, ukuthi asike senze nje isiqiniseko sokuthi lezi ibhamu ezibanga umsindo ziyathula, kuthiwe sifuna ukukhuphula imnotho, kuthiwe kufanele sizixazulele iy'nkinga zethu. Yonke le nto leyo uma uyibuka ephepheni into enhle. Zibuzeke ukuthi kwenzekeni ezweni laseLibya, ayekuphi amazwe ase-Afrika, babekuphi abaholi base-Afrika ize iyongena iNATO ngoba badonsa inyawo, wazi umonakalo wenzeka, bathi beqambe bevula amehlo uGaddafi wabesebulewe. So-ke enqonda ukusho la ukuthi lezi zinhlangano angeke zezisize. Kodwa kumbuzo wakho angasegcineni ukuthi siyophuma kanjani kule nkinga esingene kuyona, ngiyacabanga ukuthi la kuyofanele abaholi bethu e-Afrika bake bavule imiqondo, bayeke le ndaba okuncika emazweni asentshonalanga. Umuntu angabheki ukuthi ngangicindezelwe iBrithani, ngangicindezelwe iGermany, ngangicindezelwe iFrance, ngizolokhu ngincenga khona ngoba sinazo zonke izinto zokuthi singakwazi ukuzimela. Uma ubheka imikhiqizo eminingi isuka la e-Afrika kodwa ayisizi, kunalokho siyayithatha soyinikeza abantu basentshonalanga. So-ke ithini esoyikhulula, kodwa-ke lo hlobo labaholi esinalo alikho ithemba dadewethu, angifuni ukuqamba amanga. Solazi njengoba ukhuluma nge-UN Security Council for example, mangabe ngenza nje isibonelo, usho ukuthi ena kugcina sekuyisinqumo samazwe amahlanu kesigcina sithathwe ekugcineni. Ngokwejwayelekile uma ngabe kusekunodaba njengalelo selifika kwi-UN Security Council, lawo mazwe amahlanu kade ukhuluma ngawo ajwayele ukuthatha iy'nqumo noma imigomo ethini futhi evuna bani? Bathatha imigomo evuna bona, bafike babheke ukuthi uma ngabe sithatha isinqumo esithile, mina njenge-Russia, mina njenge-China, mina njenge-America, mina njenge-Britain, mina njenge-Germany, yini ihlobo luni lobudlelwane enginabo nalelozwe okukhulunywa ngalo. Asike sithi mhlawumbe kuzothathwa izwe elilodwa e-Afrika, njengalamazwe amaningi asentshonalanga ne-Afrika okuyiwona angene kakhulu kule nto yokuketulwa kwembuso, amazwe afana no-Niger namanye amazwe lapho ko-Burkina Faso, ko-Mali njalo njalo.
alawo mazwe lawo ayephethwe yiFrance okusho ukuthi uma ngabe i-UN Security Council ithatha iy'nqumo izwe laseFrance ilona elizonikeza umkhombandlela ngoba noma ngabe kuthiwa lawo amanye amazwe amane ayavumelana ngokuthi nasi isinqumo fanele sithathwe uma ngabe iFrance ingahambisana leso sinqumo angeke siyesenzeka ukusho ukuthi iy'nqumo ezithathwa yi-UN Security Council azibhekeleli ukuthi amazwe omhlaba azozuza kangakanani izwe libheka ukuthi mina ngizozuza kanjani mina njengeFrance ngizozuza kanjani mina njengeBritain ngizozuza kanjani ngiAmerica ngizozuza kanjani so ngendlela iy'nqumo abayithathayo basuke bengenandaba nalelozwe basuke bengenandaba namanye amazwe bayebabheke ukuthi bona bazosizakala kanjani okuyinto ongafanele isethuse ngoba uma uzobheka kulamatiyori ayasetshenziswe emazweni omhlaba khona lekuthiwa i-realism ithi izwe nezwe into yokuqala la ilibheke ukuthi yini elizoyizuza ngesinqumo elisithathayo uma ukuthi mhlambe senze ivumelano nezwe elithile sizozuzana ethile uma sizimbandakanya nohlaka oluthile sizozuzana yilezo zinto eziyakubuya ukuthi egcineni kube izona ezolawula ukuthi yisiphi isinqumo esizothathwa esihle noma esibi ibona abayebabheke ukuthi bazozuza kangakanani. Manje Solwazi ungasho yini ukuthi ke mhlawumbe ngoba ngikuzwa mangabe sibalala amazwe amahlanu kwi-UN Security Council ukuthi mhlawumbe njengoba nje isiyiningizimu Afrika sesebenzisana kakhulu namazwe afana neRussia kanjena ukuthi mhlawumbe if amazwe lawa amahlanu kungathiwa asebenzisana kakhulu namazwe aseAfrika njengoba iRussia siqalile kanjalo kwi-BRICS for example singagcina sisendaweni engcono ukuthi lamazwe amahlanu mengabe ekhuluma lezi indaba edinga idalo ludaba angagcina nathi athatha izinqumo siza siye-Afrika. Kungancika ekutheni lawo mazwe lawo uma ngabe sebenzisana nawo kanjani. Okwe-BRICS neChina kulula ngoba vele abantu esebenzisana nabo kwi-BRICS kusho ukuthi ngendlela sisekhasini elilodwa nabo njengoba sesiqala ukuthi sikhuphule izinga lokuhwebelana nabo kulula ukuthi uma ngabe kufika udaba kwi-UN Security Council uma kuthathwa iy'nqumo ngodaba oluthinta eNingizimu Afrika bazozama ngakho konke okusemandleni ukuthi basivikele. Kodwa ke uma ngabe njengoba sesiqalile manje sandisa amazwe azoba ingxenye ye-BRICS inkinga izoqala ibe khona ngoba kulamazwe siwafakayo akuwona onke amazwe asondelene neRussia noma asondelene neChina kunamazwe asondelene neMelika okuzothi uma ngabe eseyingxenye ye-BRICS uthole ukuthi ukuba khona kwawo kwi-BRICS awafezi ezawo inhloso kuphela kodwa azogcina ifeza nenhloso zalawo mazwe ahlobene nawo uma uthi izolihlobene neMelika lizokwenza isiqiniseko sokuthi idingo zeMelika ziyakwazi ukuthi zibhekeleke laphana kwi-BRICS uma uthi ahlobene neFrance kuzoba isimo esifanayo so ngendlela ukwanda kwamazwe ayingxenye ye-BRICS kuhle ngakolunye uhlangothi ngasekutheni sizokwazi ukuthi izinto esizikhiqizayo sibe nemakethe lapho esoyithengisa khona nezinto esizidingayo sibe nemakethe evulekile lapho esoyithola khona kodwa ububi bako ukuthi lawo mazwe angenayo vele angena nje kwi-BRICS avele anamazwe asebenzisana nawo ukusho ukuthi ke lamazwe ayisihlanu akulona aku-UN Security Council ubudlelwane bawo namazwe noma nezwekazi laseAfrika kuncika ekutheni ubudlelwane bangaphambili akade bevele benabo bumi kanjani yiziphi inhloso abafuna ukuyizuza lezo inhloso lezo zogcina zibhekeleka kanjani uma ngabe kuhlangene emhlangano weBRICS ilezo zinto engicabanga ukuthi mhlambe kofanele sizibheke nakuba sikushayela ihlombe ukuthi ayanda amazwe abayingxenye yeBRICS njengoba kade kufakwa amanye nje ngesikhathi behlangene lapha neGoli. Hayi Solwazi kuyacaca impela kucaca ukuthi ukuthi hayi uma ngabe ubengameli impela wezwe kufuneka kuyekudingeka ukuthi kube umuntu enobuhlakani ngoba uyabona lezi inqumo esikhuluma ngazo lapha inqumo ezibucayi ezidinga umuntu ozoba incitha buchopho acabangisise ngaphambi kokuthi enze isinqumo ngoba lokho kuyekuchaphazele izwe lakhe sethembeke ngoba phela umbuzo ke sunga sesingayibuza ukuthi engabe abaholi baseAfrika bona banakho lokho ukujula ngokwengqondo ukuze bakwazi ukuthi bakhiphe izwe laseAfrika kule nkinga ekuyo nakulolu bisho. Sibonga kakhulu Solwazi ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Asibonga sesinoxolo sibonga ngoza kwenu bese sibonga nakubabukeli nibe nosuku oluhle. Sibonga kakhulu lo ke umbukeli bekuSolwazi ubheki iMngomezulu besixoxisana naye ke mayelana nento esesibona sibhidlanga lapha eAfrika ukuthi ke amasosha kuba nokuvukela ke umbuso emazweni bese kuphatha ke labo asebewuvukele umbuso okwamanje ke mphela sinje ke qunga seyitolo mangabe sibuya sobuya ke sesingene ehoreni lethu lesibili sesibheka ehamba phambili.